Ngaphambi kokuba ngikude nje ake ngithi ngakwamukela ukunqomo TV namhlanje siphethe uSigqunsu insizwakele nabafowethu siyazela khona lapha engomeni igcwame elisha ethi izinkonkoni esuka imemeza ithi wemanqele yakhalayo lensizwa bafowethu ithi ayisakwazi ngisho ukukhululeka emphakathini kanti nayo yayimani isholo nje lento inganakile wayejabule inkosi yameqana nokubona igcwame elisha nto uzovele adume manje ubona sengathi niyamdelela uma senilokhu nisho lento manje nimbone edolobheni uvele adume ikhanda mbulo ngaphambi kokuba nje ukutshengisa le video bengicela ukuthi uma subscribe wenze sure ukuthi ayicindezele subscribe button bese tena on notification bell ngoba mina nawe siyakude ngiyabonga Phinda phela usho lento bathini uma bekuqhamuka abathi bathi njalo nje bonke ngithi naso isiqephu ngabe isiqephu noma yini yabo ngenza ngifana ngaba ngangcono kuthiwa nginawe edolo bese ngiyachaza bese kasha mina ngicashi mina futhi dala ngayo so right nkabe ngibona mthawa mali namfowethu program sithi lo shot edition madoda